Emakhosini Camaku Lesedi Lekhanya. Emakhosini siyavusela. Ukufa kungaka eSouth Africa. Please don't forget to like and subscribe and also join in membership channel and also sicela nama super thanks. Ukulahlele nje u10 rand nje hayi ngempela uyazi ukhanyisa nje you'll never know ukuthi izawususana empilweni yakho ngoba siyayisinibeke nani kodwa ke indaba please you like and also ucomment usiphe ama topics now. Ngizokhuluma ngendaba yokufa kwabantu la eSouth Africa. Akufi izinja kwanazo mhlawumbe nazizinja ekuyi dogs ngabe bezifa ngalendlela sifa ngayo bekuzoba umhlolo still ngoba into beyiphefumula and now sengathi sekujwayelekile siyabulalana and konke kunormal kuthi ukuceda ukuyenzeka gamagama nje esikhulu sokubula umuntu kabuhlungu and sichubeke nje namhlanje the way ukufa kungahlonishwa ngakhona uthola umntana commenta ngokufa komuntu mawuthi uyabheka kwi profile yakhe umntana omncane lo bantu abadala nibafundisana abantwana ngoba angikhumbuli ekufeni komuntu ngisho nanoma ngabe uyisikhohlakala esinjani kaye kube nokuthula ukuthi like kuthuleke kungaba njani ukuthi ingane nizifundisa ukuthi ukufa akufanele sikujwayele inkulumo ezikhulunywa uyazi ukufa kwesigebengu noma umuntu owayenza ububi emhlabeni ukufa kwakhe lo muntu niyazi ukuthi umoya wakhe uactive njani namhlanje nje kungena umoya omubi wokubulala lapha namhlanje ukhala kanje ngeingane zakho ukuthi nje abantu abasakuzwa ingane azisakuzwa imihlolo yipi le abantu abadala akunamuntu ekhiphe umphefumulo wakhe bese kuthiwe ulayekile injabulo yokufa komuntu nanoma ngabe behlupha njani keep it to yourself wayiphimisela iza njengomoya omubi ozohlala emndenini wakho ngoba namhlanje zibuze kulengane encane oyikhulisayo yomfana nentombazane ukuthi are you gonna be a victim noma a doer evil doer na ku a victim because siyayikhohlwa sikhulekisa abantwana kakhulu ukuthi bangalinyazwa abathakathi bangalinyazwa ababulali bangarejwa ama rapist bangayenzwa kabi forgetting ukuthi kuningi sikuyenzayo ku-wrong okungathena yena lo mntana omkhulekisayo abe yilondo leyo elimaza abantu ukufa kungaka eSouth Africa now uma ekhaya sithathe kwi-ground level asithi namhlanje ekhaya kini every December niyancwaba every January niyancwaba every June niyancwaba kunale khaya leli elingcwabayo ngesikhathi esithize then leyo nto leyo ideep kwamoya angithi you must do something and uma ekhaya iyenzeka leyo nto abazali noba abogogo nabomkhulu bakhona bangayenzi lutho uzoba njani izizukulwanisa lapha uzojwayela ukuthi kuyafiwa nize nijabulele ukuthi hayi vele siyazi siyancwaba into ephikulwayo manje ngokufa same applies nathi country yethu okuyena umuntu besizitshela ukuthi uzawukhuluma ngayo obekwe esihlalweni namhlanje hayi ngathi akuyenzakala lutho and South Africa njoba ngishilo we are under curse kuningi esisazoku experience asikaqali
njoba ngisho ukuthi lokubulalana sekulethe kukhathaze amathongo and beza ngolaka kuthina ke manje. Ngasho ngathi sikhuziwe ngento eziningi. Sikhuziwe ngeimvula. Sikhuziwe ngento eziningi. Kodwa sisaqhubeka. Lo muntu obekwe esihlalweni ngabe umoya wakhe wonjani ngoba inkosi mayibekiwe akube nokuthula, akube ngcono endaweni. Kodwa zibuze manje ukuthi why i-concern yakhe iphi ngalesikhathi esikhuluma ngayo manje. Kuyabulalwana, sibulalana njengezinja. Ingane sekujwayelekile ukuthi ingane iyafa. Hayi ke sikhuziwe, ibonakaliso zinzima kakhulu. Nginabo nami abahlambululi, abomhlambululi abasemaceleni. Siyahlangana sikhulume indaba, ibonakaliso zikho zinhle. AbeZulu bayakhuluma abanezibonakaliso. Sibekelwe umthetho esizophila ngawo ke manje wobunja. Ngoba anikhuzi nezingane. Izingane nizisa emathuneni, izingane nizisa emangcwabeni not emathuneni. Kusho ukuthi umngcwabo umntana uyawu attenda. Abantwana namhlanje bakwazi ukukhomenta ngokufa komuntu. Namhlanje wonke umuntu uqela igazi esandleni. So siphiwe ke impilo esizoyiphila. Igazi lisazochitheka. Into ezimbi zisazoyenzeka. Bafazi sisayokhala. Ibeletho zethu zisazozuba ubuhlungu, inyembezi ngeke ziphele. Ngoba umuntu wesifazane uyakhona ukuthi ajabuliswe yenye ingane ukuthi kukhishwe igazi kwenye ingane. Akhohle ukuthi nayo izele. Sisenkingeni, sibekelwe ke manje. Lo mbuso esiwuphilayo esikuwo manje. Bangenile basihlulile abubumnyama. I'm sorry to say that sihlulekile abokukhanya ukuyilwa lempi ngoba nifune ama-spices. Nafuna ama-spices nahamba ngesystem le egcilazayo la eSouth Africa nayo funa izithwalo. Simoshekile akukho mnandi ibonakaliso. Sekuyo survivayo. Angizi cut out. Ngingcoliswe abantu nami esidala sibakhuza. Asibonani njengabantu, sibonana njengezinja. Umuntu makakubhekile ubona imali, umuntu makakubhekile ubona into nje. Sithengiswa abosisi bethu, abobhuti bethu, sithengiswa imindeni yethu. Kodwa ke bathenga ngoba niphila ubulwane. Kodwa ke ngikupha nje igama elilodwa. Zibuze namhlanje ukuthi kanti le nkosi ebekiwe kulesihlalo sase South Africa namhlanje inkosi eza nomoya onjani. Angazi ukuthi i-chances esekhona ungangibuzi. Angiyiboni khona the way ngibone izinto ngakhona. Sesiphiwe ubunja esizophila. Kuyoba yinja nenja wongamela izinjana zakhe. Inkukhu nenkukhu izawufukamela amatswele ayo. Ibekwe nje kanjalo. Kuyosurvive ozosurvive kodwa ke ukufa kwabantu kuyoba buhlungu ngaso sonke isikhathi. Please don't forget to like and subscribe.